Things and two things and things lapho nje ukwaze ukuphila kuyo yonke izimo. DJ Tira wahitha, waba nama artist ahithayo, wabona siyaguga, ugijima walanda izingane ezincane, wadlala njengazo, wahleka njengazo. Is very business minded, is a god of entertainment. Uyadeserve ukunconywa uDJ Tira nje ngendlela amdala ngawo. Usequalifya uyohlala lapha no Rebecca, anikezwe leya ndondo leyana ewukhotho nomongameli, embonga ukuthi ucontributile. Kodwa hayi, khohlwa, khohlwa, usalokhu ethengi la ngingane mina futhi uNkulunkulu ngimona zakaba mfishane, wenza kahle futhi ajime, ngoba njengoba mfishane kanje, awumajine esenomkhaba angafana abe yinqushumba afana nalo ukuthi uqatha abasebenza naye. Uyajima, uyinakekela, uyayinakekela, uyaphuza, uyadansa, uyabo, kwenza konke nje. Uyabona, uyaphuza nokulala, abe busy nempilo, yabo, and it's very good and he can produce a well class music. Bapha balaleli.